sebenza ngayo kahle kahle uzifo zonke. Isiza emathanjeni, isiza izinso ey'nsweni, isiza yonke iya-detox umzimba wonke detox. Iyasiza ekuklineni isinye, umchamo onukayo. Hayi iyasiza shame. Ya ithathe mntanami, thatha inamba yami, thatha inamba yami 078 2016 409. Ubhale uthi umama we-chlorophyll juice, noma uthi umama we-juice. Ithe 078 Ehhe, 216 ya 409. yebo ngilive vele Transcorp. 2016 2016. 078 2016 409. Ya u-16 u-409 gcineni. Iyaphelela. Uthi umama wejuice. Noma ungathi umama normally Transcorp, umama wejuice. Ya. Hayi siyabonga abantu abanye. Siyabonga.